We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngatshontsha ingane. Ngase ngino 6 years ngishadile kodwa ngingabatholi abantwana. Sengifile ukuthukwa emzini. Ngendlela bese kunzima ngakhona. Umamezala wayeze afunele umyeni wami izintombi endaweni. Mangithi ngiyakhuluma bekangitshela kahle ukuthi yena ufuna abazukulu. Sinomyeni wami besihlala eThekwini kodwa besehla njalo makuphele inyanga siye kubo. Umyeni wami ke bekungumuntu onokuhamba ngokomsebenzi. Bekunokuphela nje i2 weeks angekho. Kwathi nje ngonyaka we6 emshadweni wethu, ekugcineni uNkulunkulu wayizwa imikhuleko yami. Ngakhulelwa. Into engajabula yona. Phela ngase ngibona ukuthi umshado wami uzophela. Ngangimthanda kakhulu umyeni wami. Ngangingaziboni nje ngiphila ngaphandle kwakhe. Kwathi nje ngelinye ilanga sengino 8 months ngikhulelwe, ngasikwa. Lapho ngingedwa endlini, umyeni wami bekahambe ngayizolo. Angithi vele besazi ukuthi ngizoteta ngenyanga elandelayo. Kunomunye ke usisi wakamakhelwane obenemoto. Ngamcela ukuthi angihambise esibhedlela. Nangempela wangabi nankinga, saphuthuma saya khona. Wafike wangishiya wahamba. Bangi-admitha vele basho ukuthi ngiyateta. Umyeni wami yena yonke into bekatshelwa ngefoni. Ngatetwa ke ngomsiko. Ingane kwakuyintombazane. Kodwa ngebhadi ingane yami yaphila usuku nje olulodwa yandlula emhlabeni. Ngicabanga ukuthi nami ngafa ngalolo suku. Ngoba emva kwaloko ingqondo yami ayiphindanga yasebenza. Ngahlala ke esibhedlela izinsuku nje ezimbalwa bangikhipha. Ayikho into ebuhlungu njengokuphuma endlini uyoteta ubuye ungayiphethe ingane. Ngamfihlela ke umyeni wami ukuthi ingane ishonile. Ngangizitshela ukuthi ngizomlinda abuye ngoba wayezobuya ngeFriday. Ngathi nje ngihleli endlini ngicabanga izinto esengindlule kuzo emzini ngendaba yokungatholi abantwana. Ngangibona nje ukuthi uzophela umshado wami. Ngafikelwa imicabango eyayingalungile yokuthi kungcono ngiyoyitshontsha ingane. Nangempela ngavuka ekseni ngoLesithathu ngaqonda esibhedlela. Lapho umthungo awubuhlungu Nkosi yami ngiyafa. Ngaba nenhlanhla ngathi nje ngifika esibhedlela ngaphandle ngahlangana nomunye usisi owayebuya kuyoteta. Ngafike ngamxoxisa nje kancane kwasho ukuthi naye ufriendly vele. Sixoxa nje siyahamba siya ngala kugitshelelwa khona amateksi. Ngase ngicela ukubona ingane, nangempela anginike. Ithe nje ingane seyingakimi. Ngase ngikhipha imali, ngathuma yena umama wengane ngathi akayothenga ama-chips wamazambane ne-cold drink.
lapho sizohamba sidla etekisini. Mina ngizombambela ingane. Kwakunendawo nje ethengisa ama-chips wamazambane ngase-steshini sama-taxi. Kwaba ukuthi ahambe. Mina ngasale ngimisa itaxi, ngagibela ngahamba nengane. Ingane yakhala ubusuku bonke angilalanga. Kwasa ngakusasa kwafika lo sisi obeka ngihambise esibhedlela azongibona. Kusho ukuthi lo sisi wangibona mangifika ngalosuku engabuya ngalo esibhedlela ukuthi angiyiphethe ingane. Ngoba wangibuza ukuthi ngiyilande nini ingane ngoba angibuyanga nayo esibhedlela. Ngathi mina cha beyingekho right. Bathe abo-doctor angiyishiye ngizobuye ngiyilande. Wabukeka engumuntu oyikholwayo lento engiyishoyo. Washaya ke uLwesihlanu wafika umyeni wami. Wajabula kakhulu makabona ingane. Kodwa ngangimbona nje ukuthi unako ukungabaza ngoba phela lengane yayimhlophe ngokwebala. Kanti kubo badaki nasekhaya futhi ngokunjalo. Ngangizwa nje izinkulumo nemibuzo angibuza yona. Ukuthi lo unokusola ukuthi khona into engahambi kahle la. Kwathi nje ngesonto ekseni ngezwa ngenock emnyango. Masithi siyavula, amaphoyisa ahamba nomama wengane nalo sisi owangihambisa esibhedlela. Ngathi ngiyazithukisa. Kwathiwa nje cha sisi asifuni ukukhuluma nawe okuningi. Iphi ingane? Kwasho ukuthi vele angisenalo elinye ithuba anginalo ithuba lokuphika. Ngapha nomyeni nangu la duze kwami ungiqolozele emehlweni. Nangempela ngalikhuluma ke lonke iqiniso. Ngaboshwa kanjalo ke. Nansi ke into eyenzeka. Lo sisi owangihambisa esibhedlela wabona ipost yomama wengane kuFacebook. Wase emsendela u-inbox baxoxa. Kusho ukuthi lo sisi lo wahlanganisa yonke into. Nangalesikhathi efikile futhi ezongibona. Wabona ukuthi lengane ngendlela emhlophe ngayo. Ngapha mina nobaba wengane sibamnyama. Kushuthi wahlanganisa wabona ukuthi lengane uyitshontshile. Icala langigweba u10 years ngaphakathi. Umyeni wami vele wangilahla kusukela ngalolo suku ngiboshwa ngalo. Ngoba phela ngamutshela lonke iqiniso. Kunzima ukungatholi abantwana ikakhulukazi emshadweni. Ngithi nje kuba bonke abafazi ababhekane nalesimo sami abazi ukuthi akusilo iphutha labo ukuthi abatholi abantwana. uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto. Ngiyazisola kakhulu ngengakwenza. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free bazalwane, ukusubscribe awubhadali lutho.